Oh, uThanisha. Sesiqedile ndoda kucenza sikulekelele. Asimuke mngane yami. Mina nikho khumfufu la emothoneni. Hayi kona siqedile mnethu kepha anginale ndawo ngeliphutha lokuthi ngijike ngingakhulumi nalo muntu omdala. Kona nje into lesingayenda ke ukuthi siguqe kuya. Yabona wonke umuntu uyaphahla. Ke siphahle ke naso sikhulume naye ke. Oh ngingakhohlwa ke ngoba ngisinawo ngilekelele waqenza. Uqele ke nawe umtshele ukuthi uqenzile la akunqenze na kunike ihlahla. Bekanemsa kabi kunomuntu omdala. Shona phansi. Asibashaya itandla ke thina masiphahla asifana nalabanye abashaya itandla. Oh, Mthanitha. Manje wena waye imkhulu yakho ide ma headboard ndoda. Bonke labantu laba banema headboard. Hey, akusiyi headboard leyo, nama tombstone lawa. Angithi wangibona nginamali ngofaka ngani? Angithi umuntu ofuna yona imali. Ngingakho ngiphethe mandi. Bangana satshwala bahlanye lapha. Bajaka kwabi lapha. Shona phansi, shona phansi. Ukhulume nawe, na ngicela na ucele. Alright. Wamkhulu. Oh, mkhulu. Nine besigodi sakaNondwandwe. Oh, bomasigodi, zamasdodwa, zama masigodi zamasdodwa, zamadodwa. Imasigodi amadodwa. Sigodi sakaNondwandwe. Sigodi sakaNondwandwe. Sigodi sakamandwandwa. Nine bosikanya amatope. Woska woska. Wabthani nani ngafuni ngiphuka yakhe niniso madoda. Yini manje sikanya Sikanya top. Man, i serious le ndlu lesenda la man. Ayekela kudlala man. Mkhulu. Oh, mkhulu. Wena lo wabaleka nemfati wamathebula mkholelo sunvu netinyawo takhe nakhuphukela entsabeni. Oh, umkholelo lo usutela tinyawo ta. Mthani asiyeke yonke le. Awuyazi manje ukuthi imkholelo isutela tinyawo kuba kwenze njani. Yini yini lelikhunje ukuthi umkholelo sunvu netinyawo takhe. Oh, why wavela ungena endabeni ndoda? Ola ola ola. Mkhulu, ngosami. Akubi. Vivian unenhlamba. Ngibona angimathi futhi bani. Mfati wambile, hambile mfati. Ya, uyimoto ayambulala le muntu lo. Itswayela nayo ingavangela kuthiwa imigcwabo nge-weekend. Hey, manje ngikhuluma nokuthi kahle badla. Esontweni abanikeli bathwane. Anginamsebenzi nkosi yami ngiyacela ngicela inhlanhla. Ngicela inhlanhla mkhulu. Ukhulume nami nangamaphupho. Uvule ikakhulu lapha emfatini ke ngifuna kumreplace asebenzile ngoba uyabonakala ukuthi vele akasangifuni. Wena mkhulu wena mkhulu. Hey, Oh, kuyini? hey, hey. Hayi kumnandi kufweni. Hayi kumnandi. Oh, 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 Bodanis. Hayi kumnandi kufweni. Mkhulu. Oh, Mkhulu. Kodwa- Uyakudemba Yebo. khehla wavele waphendula immediate effect. Ngibona ukufa kwaphupha lezandla ukuthi namhlanje angiphendula. Ufike ma semagcabeni nahamba mina ma. Wait man. Nyalo sothola imadunudunu abantu bakhala bafele bacela imaginge yabo. Ah fuck nihamba man. Ah ma man man phela ngishingo sami. Hey wemkhulu, sizokhuluma ngebluetooth. Wait man.